Uhlelo lomkhandlu libizwa ngokuthiwa ingoma ifolo empowerment workshop. Agora, se quiser, toda vez igual. Porque eu vou dar uma parte, aí pô, fazer também, pô. Pode tua, primeiro vez, né? Se agora, quando eu vou ver, aqui, a gente cobra. Se eu não ver, se eu vou ter filho, não vou ter filho, eu vou igual. Português. Setelah akan menjadi macam mana yang kita também dengan ada masalah ni, unik dan cuma itu. Saya pun orang ni, umai rasa apa nak apa pun kan, apa pun apa sudah masalah, semua masalah. Nak sudah putus era, ini ada. Sana ya después también cuento más sana que bola y todas sí y luego vas a mandar a la hora más sana que bola cuento aquí solo fresco se hace un otro no para nada la bola de lo más sana ya por también se apura mucho reguera well venga me la que lo cuento aquí o one Kita bukan kuliah ni kan, kita mesti kuliah usai kewila, so ini pen mula mah ini lah kuliah dia. Siapa ngabungkuan, komen lah. Istri dia sesuatu tu masalah, tu orang aku sebenarnya tu kau nak ada apa sebab. Sizofunda ukuthi yini i-form in terms of i-demonstration izoba khona ukuthi uma ukhuluma nge-form ngicabanga ukuthi ngoba bekhona abantwana bayazi ukuthi ingoma ihlukahlukene ngey'gaba kukhona ingoma okuthiwa imvunge kube khona ingoma kaShameni le-3 and then masiba khona ifolo lidala kakhulu kunazo lezi ngoma lezi so namhlanje sizofunda le-demonstrations izokwazi ukuthi ibe khona so i-competition akuyona i-competition ukuthi la sizofunda bengicela ukuvuselelwa Lethathele ithuba likwalona uzoba mfushane yami ngibe mude ngokwesakhiwo ngiphinde ngibe mude nangokwey'ndaba kodwa kwesibonge leli thuba elingafile elifuna ukuzivelela nginikiwa inkulumo ngokwengoma yefolo ngokwejwayelekile khona bathi ifolo khona bathi ivolo kodwa basuke besho into eyodwa ingoma yefolo makuphela isibizwa ngona ngevolo uma ngicabanga ingoma isino ngokujwayelekile kusuke kuphathiwe iy'nduku ezisisinda ngazo ezakhiwe ngohlobo
wesilwane sembuzi siyibiza ngevolo songebe leso sikhulu emlokweni ngisho ukuthi kona okwadala kuthiwa yivolo cabangela kwami ukuthi kwakungani ingoma yevolo esibizwa ngevolo kodwa-ke okubaluleke ngayo ingoma le yevolo ukuthi yona endala ey'ngomeni eseyisinga njengamanje ibaluleke ngokuthi ingoma enomthetho yokuthi uma ikhona kufanele kwaziwe ukuthi ubani oyiphethe ongayiphethe ngokuthi ingoma uyigosi igosi aliphethe ingoma liyasilisa ngabantu kodwa isuke inomuntu oyimele ukuthi uma siyidinga umane nengoma ubani esikhuluma naye osuke umphathi wengoma leyo uma ngithi-ke inomthetho ingoba ngeke ukuthi ngokubona abantu besina namhlanje bese uyasifonela nathi ngoba wasinengoma ukuthi asambe siyosina lapho ingoma efanele uma uqala iy'nhlelo zokuthi uyayidinga uhambe uye umphathi bese ebiza-ke abanikazi laba abayisinayo uhlangene nebhosa asho ukuthi ngomhlakabani ingoma iyobe idingeka ukuze uma sekufika omunye ozoyimema kube ukuthi cha siyasibonga isimemo siyasithola kodwa ngeke sisakwazi ukuba yingxenye ngoba ukhona oseyifikile wazi osibiza ilolo suku lokuthi siyibhaptiza nini inesikhathi sokuthi kuba isikhathi esingakanani uma isiphelile kufanele wena mphathi uqhubekele ukuthi iy'ngane bezize epracticing seyifikile zonke yini emakhaya sezifikile yini emakhaya ukwazi ukuthi thiwa usuku le-practice ingane iphume ekhaya ithi ye-practicing yengoma yefolo ithi ngaphelele ehlweni abazali ibonakala isithatha enye indlela la efolweni iyasho ingane isuke ekhaya ukuthi sengiyabuka into uma isifikile ukuthi sengifikile angifune ukuthi ezinye iy'ngoma zona azinako lokho ukuthi angikwazi okwazi ukuthi nazo zenza njengalena yini inanomthetho ukuthi vele kuyenzeka ukuthi iy'ngoma lezi abantu abayisinayo abahlobene kodwa kule yefolo akuvumelekile ukuthi labo bantu engisina nabo senibonakala nami nibambe ngocecane senikhombisa ukuthi sekuvuka iy'thandani la phakathi kodwa ikhona into esuke isemthethweni khona ethi uma beficela abantu kwakhomba ukuthi bayathandana akufanele kudlule ey'ndlebeni zabaphathi bengoma lokho okungenani bangazunywa ngokuthi kuthiwa nje sekufika abakhongi abaphuma khona la nako-ke esingakugqugquzeli ukuthi ey'nganeni esizibuka ukuthi thina isadinga isikole khona eseyibonani sikhuluma kodwa nomkhwenyana engomeni yefolo inhloso enkulu ngayo nje ngaphandle kokusina ukuthi abantu bathembane bazane ukuthi uma besina ndawonye udadewethu lo umfowethu lo uma ngabe kukhona ukuthi kwesina nabo kukhona osenokuthi kwey'nhlelo zakhe uzibone ukuthi usefithi for ukuthi usefuna ukuthola umakoti usebenzisa thina esihamba naye ukuthi hey khona intombi engiyibonile nihambe niyongibizela yona hhayi ukuthi la kuthina esihamba ndawonye khona osebona intombi khona kodwa inhloso enkulu eyokuthi sazane sithembane noma ngabe mina ngikho ekhaya
kodwa uma kunewashingi engiyishiyile ngazi ukuthi uma ngifonela oyedwa ngisihamba naye eThekwini awukuthi uyongithathela ubhasikidi wami ungibhekele ihembe lami elihlaza ungiwashele lona, hhayi ukuthi leyo nto uzabe uyajwayela abantu bebangaka fase sibe naleyo nto yebhondo yokuthi sabantu bandawonye. Khona-ke ngikubonile ngoba akunayo ukuthi ubani ozokuthinta. Angibange ngisakuxolisela lokhu kwabantu abavela la beyiy'nkulumo zosuku ngesimo sokuthi lolu suku lukhulu nombani usuke ebuka ikhalende la ukuthi ngoba kukhona neholide elingakusasa zikhona iy'xoliso ey'khona. Kunabantu esibalindele ukuthi sibe nabo la engeke sisaba yingxenye nabo, kodwa-ke awengihambe ngize ngifike la kuvela khona ngicabanga ukuthi la besekubuzwa ngokwama-competition ukuthi ijajwa kanjani ingoma yefoni. Lokho kusuke kungelana nokuthi mhlawumbe uma kuthiwa khona la kunomaqhudelana khona. Into ebalulekile uma sekuthiwa kuyajajwa singakasini la efolweni uma sikuhlelile ukuthi i-vest lethu esizolisebenzisa, kodwa-ke i-vest ingoba nje sisazama ukukhula ukuyihlanganisa, kodwa le kuyimpoqo ukuthi njengoba iyingoma esithe yesintu incike kakhulu esintwini kufanele sisebenzise into eyisikhumba kuyona. Kusuke kuyibheshu, kuyisinene, kuyinoma yini esithe masiyibuka ngasenhla ukuthi isifanele ukuthi ngasihlobisa okuyimbatha amandla ethu uma ifinyelele khona. Meke saqala ukuthi sifakane, meke saqala ukuthi yini esobe siyigqokile. Uma sekujajwa-ke sekujajwa ukuthi i-uniform yethu iyafana yini, uyaqamba uma sekusinwa, uma sesithi siyasina wawa umqhele uyeke uzuqeda ukusina uyocosha usuqedile okwenzayo. Ngisho ungaqeda ukusina ingasaphelele imvunulo egazini. Uma usine wazi waqeda ungayicoshanga ila kubhekwa ukuthi ukusina kwakho isigqi besijani phansi. Ungathi kuyisitshela ukuthi wena usine kahle wadlula bonke abantu, kanti uthe ukusina wena kwawumqele wayeka ukusina wacosha umqele. Ijaji selikubale out ko-number 1 uma wenze njalo. Okunye-ke mhlawumbe noma kungavelanga la kwiprogramu bengizomcelela ubaba uNgcobo oyinduna onayo ingoma yefoni, naye kube khona akufakayo engikushiyile ekuqinisekiseni kwesengikushilo nami. Bengizomcelela sihlale ukuthi kube khona akufakayo, bese kuba khona okunye umbuzo khona la uthi engomeni yefoni uma kukhuzwa isaga inhlamba ivumelekile yini? I-answer ngokwenhlamba ithi cha, inhlamba akukho la ivumeleke khona. Bese kuba ukuthi-ke esageni ngicabanga ukuthi isinisino abantu abasuke sebekhule ngendlela yokuthi akuyona ingoma kuphela into abayenzayo esizweni, ikhona nokuthi nasekumeleni isizwe ngokwamamutho kusayilabo bantu futhi obathola besina futhi nasengomeni. So uma bebona ukuthi iy'thunywa zabo yiphathi akuye bathi ukufudumezana ngesaga
zikhona-ke vele izakhe ezithi bayikhuzi ingene into yenhlamba ngoba nalo igama lenhlamba mhlawumbe nalo kufanele kucace ukuthi yini yona inhlamba. Inhlamba kuyona into engaziwa nento embi kuphela suke kuchazwa ukuthi ukuhlambalaza iy'nhlamba ngoba ukuthi uma ulibeka lelo gama lilumele ey'ndlebeni nasey'nhliziyweni kubantu abanonembeza kodwa inhlamba kuya ukuthi uyikhiphe uphansi kwesimo esinjani ongalinganisa nje mhlawumbe emabholeni iyekhona umuntu othi uma eseshaya iy'boli kuthiwa yinja le ngoba usuke enconywa hhayi ukuthi usumfanisa nenja kodwa ukuthi kodwa kuwonke usuke usumhlambalaza phela uma usumbiza nenja ewumuntu. Angingaphikisani-ke ngengikushilo ukuthi ngizoba mfishane ilokhu iqhubeka indaba iba yinde. Ngicela ukuthi okwamanje ngime kulokhu. Ukuthi-ke lapha ngasekugcineni ilokhu engingathi mina ngikwaye ngasekuqaleni ukuthi yiphi indlela ekufanele uphile ngayo uma ngabe uyigidangoma. Yile bengisho ukuthi kufanele kube umuntu osuke uma uhambe emgaqweni usuke represent ikhaya lakho. Khona ingane kuthiwa uma kuthiwa khona into eyenzile kuthiwa bekufanele ngoba yakabahle okuhle noma ngabe okubi. So-ke awukuthi uma uphila-ke uphile wazi ukuthi la ukhona kumele abazali noma bengekho futhi khona ukuthi uma ukwenza uthukele ukuthi hhayi lesingakulindeleke lokhu enganeni yakabantu ukuphikisana nokuthi ikhaya bakwazi ukuthi liphila impilo engaqondile kodwa wena uphume eceleni ukuthi mina ngifuna ukuphila lokho mina ngiqala impilo eqondile noma ikhaya maliqondile kuyingane ezintembi kuthiwa hhayi akufani nakuleli yakhaya. Ithi-ke leyo kufanele uma umuntu uphile impilo ethi into ofuna ukuyenza mase kuqhamuka umzali wami ngenza lento angathini mathi ngajabula qhubeke nayo uyenza injalo. Cela ukuma ngalapho kulokhu-ke ebengisakubonile ebengathi kudinga mina bese kuba sekuthenini-ke isihlalo esicelweni ukusihlalo ukuthi uyakuvumela yini ngoba nami bengamfaki ngewindi kwakungozi ngimxelele ukusihlalo mayethi hhayi angakusha kushoyo bese yangena mayethi isihlalo cha amukho kwi-problem yami bese ngixolele kwakungozi. Ziyafika wakuthila okuningi okubalulekile la esayidingayo okuvamisile noma kuyikona-kona uma ukuthi uyi-competition uma nale percent onikezwa lo ungakenzi lutho uma ukuthi siyi-competition uma kuthiwa ungabadlali osedlalile ngeza lo mhlambe lo 100% bese uyibulalela wena lo 100% uyenza usibulalela wena until kuze kuhlungeke nabantu abafunakalayo. So lokho kwenzeka kanjani na? Kwenzeka ukuthi ungena kwakho estage sekhona i-percent osuyikhafile usulisevile or khona i-percent ovele usubulela. Sungabacela-ke esibeyathi bengicela njengamanje ukuthi ngidedelele kumphathi asikhavele and then mase ngidedelela usisi uNcamina akwesayidini lomkhakha. Over to you, sir. Ngibingelele kuzo bonke abaholi bethu lapha ngithi nje sanibona. Ngiyabonga ukuthi ngithola ithuba ngibingelele nonke nikhona endlini. Ngiyabonga ithuba lokuthi uDlamini angibize athi angivele uletha ngizobukela ukuthi kahle kahle kwenziwa njani.
Mina-ke ngasikhulele elokishini indaba yengoma ngoba nginawo ngisho indawo ekuthiwa isemakhaya. Amakhaya ngawazi ngokuthi ngigane ngibe nonkosikazi oqhamuka endaweni esemakhaya. Ngase ngizazi kanjalo indawo zasemakhaya. Manje ngiyasifunda lezi zinto kuyangithokozisa ukuthi ngithola ukuthi imvelaphi yami kahle kahle isuka lephi, into kanjani. Yabona uma usulahlekelwe imvelaphi yakho umuntu omnyama noma umuntu nje ophilayo in general usuke vele usulahlekile usungekho empilweni. Ingakho sithola ukuthi iy'ngane zethu lezi esizizalayo ezikhona ezikhulayo ey'ncane sezenza zonke izinto ezingasile lezi, ziyabhema, zikhona into ekuthiwa amaphara, yonke leyo nto. Kanti umuntu uyayazi imvelaphi yakhe ukuthi iqhamuka kephi, usuka emngaka efundiswa ukuthi kahle kahle wena ubani, uzalwa kephi, obani okhokho bakho, kanjalo impilo osiko yakho ithini. Ngaba sinazo lezi nkinga esinazo njengoba siphila ezweni. Sikiyeke ukuthi abanye abaqhamuka ngaphandle kwamanye amazwe ibona abafika lezinto, kodwa uma ngabe ingane ifundisiwe isancane ukuthi usuka la empilweni uye la, ingane iyakwazi ukuyibamba leyo. Nani bantu bami, njengoba nisaqala kanje niyibambe kanje nifundiswe, ibambeni-ke. I'm telling you, you'll never go wrong. Akukho lena okuhamba khona empilweni ngoba lana ufunda zonke izinto, inhlonipho, ukusiphatha, yonke into efunakala kumuntu ukuze akwazi ukuthi aqhubeke nempilo, aqhube usuku empilo lakubo. Uma uyibambe nje usamncane ufundiswa kanje uzoyibamba kahle. Mina-ke ngiqhamuka emnyangweni wakamgqomo kadoti ngaphansi kwamasipala. Ngeke ngaba ijaji wathaphina uMichelle Kadele. Ngabizwa nje ngokuthi ngokomsebenzi, ngokwesikhundla somsebenzi kodwa ngizoba ijaji engomeni. Ngiyakhumbula ukuthi ngangingazi ukuthi yini engangiyoyijaja, kodwa ngafika ngayibonela ukuthi into yokuqala i-uniform, ugqoka kwakho, i-appearance yakho njengoba ufika uzongena la phambi kwethu uzocula noma uzosina, wena ugqoke kanjani. Uma bengena abantu into mina ngayinosayithi mina ngiqhoma kadoti ngikhuluma ngenhlanzeko, ngathola ukuthi naye ngeke ubaba ube wayisho la indaba yokuthi ufaka ka-left uphinde omunye ufake ka-right. Akusayona inhlanzeko, akusayona i-uniform leyo, usungcolile kumina. Kanti ngeke uzuqhamuke ufake isokisi eli-brown bese ufake isokisi elimhlophe. No, ayihambi kanjani. Kufanele ukuthi kufane amasokisi akho afane, kube uniform. Lapho-ke uyazirepresenta noma uyayirepresenta igroup lo osuke ufike nayo. Omunye uthola ukuthi kade benengoma ngayizolo kwenye indawo, sebeyafika manje kule ngoma yanamhlanje, into ayigqokile inesikofi nombala omnyama, inemap, sekuyimap yase-Australia, ingcolile into ayigqokile. Yethi lo muntu lona ufake ivesti elimhlophe, kodwa uyabona ukuthi sekunesikofu la, okanye mhlawumbe kade sebeshaya amanzi akho njalo kwachitheka ijuba lamthela esifubeni. Lo muntu lo usenepoint nje seliphumile, yabona, usaphumile ko-number 1 eze kade esho ubaDlamini. Yabona, kubalulekile ukuthi lezi zinto ey'ncane uma ungayishaya ingoma uzube ngekhanda. Ngibonile igosa lapha lishayisa lime ngekhanda lithi, kodwa thola ukuthi nje into encane bese kuhlahlisela ngamaphoyinti, awukho clean. Yayibona le ndaba, ukuba clean nje kukhuzana kubalulekile. Kuthiwa-ke angizokumela abafowethu ababili abafanele ngabe bakhona la, abaka-sport youth office. Yes, into engiyaziyo angeke ngithi ngizothi bona bazokwenza ukuthi nokuthi ngoba akukho esihlanganele sisakhuluma savumelana ngakho. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi kwi-youth office izinto enjenganalezi bayazithanda ukuthi bazixhase, bayathanda ukuthi bazipromote. Sekuya ngokuthi nina nizimisele kangakanani. Anikwazi ukuthi anikwazi ukuthi lithi niyigroup
kodwa bese lithi iyafika ilokhuzana i-youth desk la isizonicheck-a noma kukhona into efuna uzonisiza ngayo thola ukuthi aninombango nje wenu nodwa yilo ofuna ukuba igosa yilo ofuna ukuba yini yilo kufanele niqale ukuthi kuba ukuthi nini into enikhulumayo iyodwa ihlangene. I-discipline ibalulekile kwi-group enjengalana ukuthi uma ngabe siyaphambili sonke ngezwe elilodwa ukuze baqhamuke omunye umuntu wangaphandle efika nento athi uzosisiza ngayo asifice sihlangene ngoba once wasenza ukuthi hayi lana kunombango wokuthi hayi lana siyajolana lana kuqonyelwe ayikho into ezoyipromota lapha ayikho into ezoyiphakamisa ngoba phela uma ngabe efika nento ayiphethe kodwa ethola ukuthi igosa liqomene nengane yakamamzikodo kusho phela lapha uzophakamisa ukuthi la akwakhiwe ingane uzophuma lo muntu abaleka ashiye ahambe nezinto zakhe nama-resources zakhe abuyele eceleni. Kubalulekile ukuthi ukuziphatha nokuzipresenta phambi kwabantu abazokwazi ukuthi banikeze usizo nihlezi nibophele kanje nikhuluma ngezwe elilodwa. Kubalulekile lokho. Laba abana-sports and recreation nabo bakhuluma nga-same thing, bayithanda i-discipline kubantu. I-discipline ayiyethenini ngisho kuthiwa niyasina kanjani yabona nje maniphakamisa unyawo nisina mhlawumbe ningena ngasilo ingoma yongena maphakama unyawo aliphakame kanye phela kuthina sonke mahlala masikaza futhi sisikaza kanye yabona bayayibheka ilokhuzana ezinto ezinjalo i-discipline le-group esize kuyona babheka zonke lesi sitenza njengoba ngisho nina ningaqhamuka nibathi nithule amavoyiseni abe makhulu kodwa kube khona lezi ezincane ezinishayayo ukuthi ningakwazi ukuthi niphumelele. Yabona nje kade njengoba nje ngihleli la ngiyabuka njengoba umnandi uyawuvusa umoya umfowethu lo kodwa ngimnothisile ubhuti wesikibha esimhlophe ukuthi uze waqetshwa ubaba wathi ngoba nini uyithe uyihlelele uthe buka ukuba kuthiwa ngimna ngisponsor sengiyafika sengiyambona ukuthi hayi ubhuti akekho kulento unaleyo nto nje ukuthi hayi no asibe sonke ngesikhathi esisodwa sonke kungabe ukuthi uzuze uyatshela kuthiwa hayi phela sukuma phela nawe hayi phela phasisiphetha phela nawe ngoba sisonke kulo mzimba. Kubalulekile ukuthi mangabe siyenza into singavezi isithombe esibheke eceleni kunento esizeni. Ngiyazi ukuthi uma ngabe usufika kule age group kuyabe kube khona lento ukuthi hayi phela sengubhuti mina hayi mina sengusisi mina yabo ayafika la ukuthi lawo ma-hormones lawo afike akuphazamise la emqondweni kanti yona ke lonto esizoyikhipha-ke la njengoba uyingane hlala uyingane ungaphumi ebunganeni bakho. Isikhathi sokuba mdala siyeza sizofika ungakujahi ukuba mdala ngoba mawujahi ukuba mdala yila uzosheshela ukhubeke khona empilweni. So nje ngalawo mazwi ngingabi mude nami kakhulu ngoba mele wanginikeza indawo yokukhuluma manje ngiphethe umkhuhlane ngabe ngiyaqhubeka ngabe ngiyangafundiswa kahle nje ngicekebula ngithi ngiyabonga kakhulu kanti ngiyabonga. Ubaba uMchunu la kwi-area of which is Inanda Luduma kwaMashu uyena umphathi walomnyango wakwa-DSW meaning uqoqwa kadoti. Uma nje unenkinga engatholakali koplastiki nesimo senhlanzeko endaweni enhleli ngakuyona uye umphathi ubaba nimbonayo. So ngiyacela nje ukuthi nimazi nimjwayele uma khona iy'nhlelo enifisa ukuzenza njengomphakathi ey'dinga ukuthi umasipala afundazwe obviously akwa-DSW isondweni uye ubaba engabe sikweni nithintana naye kakhulu. Ngiyathemba Magoso nabo bonke abakhona ngaphakathi endlini imibuzo ninayo ngoba kusafunala ukuthi nibuze iy'nduna and then mase nithole i-demonstration. Bengicela ukudlulisela kuwena sisincane. Mhlambe baqaphelile akade bengibona ngihleli laphaya ukuthi iloke ukukhaleka kunesililo. Lesi sililo lesi lesi sililo salo it's because we have forgotten ourselves.
ukuthi angithi as I'm standing in South Africa, I cry for you. Because you can't forget such a day like this. Yes, things may happen, but we shall never forget that there are leaders who died for us. Sihamba phezu kwamandla amanye amadoda afa nemindeni eyafelwa because of South Africans. And therefore this day will forever be important in South Africans. If it was for me, I would say we must take this day away from regarding it as a political thing, but and start embracing it as Africans or as South Africans. Meaning even the church, every organization in all corners of South Africa, when this day comes, they should celebrate it. If it was for me, I would say we should be having events where if it need be, we should be slaughtering even cows, cattle. If it need be, this day should be treated just like how we treat it like our Passover, as we treat Passover. In this day, in each and every home, it should not be just regarded as a day of celebration where we think we must just go and party, but it should be a day like a mourning day where we remember the cadres that fought for us, because irrespective of the political landscape in South Africa, but this day will remain relevant. It was not relevant yesterday. It is still relevant today. It was relevant yesterday, but not only yesterday. Even today and in the future, this day will remain relevant. Some people may not understand. They may take it lightly, but this day is such a day that needs us to embrace it with all that we have and with all that we are. If I may call it, in every family, if it is for me, spiritually as it's laid in my spirit, each and every home, ngabe sikhuluma ngokuthi mhlawumbe umndeni nomndeni ushintsha ngisho imenu ayenze ibe imenu yase-Afrika. Ukube kuyaziwa ukuthi ngaleli usuku nje ekhaya sipheka ukudla kwesintu. Because we may take it lightly, we may be fooled and take this day lightly if we don't know who we are. But if we know our identity and understanding that the leaders, the cadres that died for us, they did the part that was worth their power at that time. It is true that we may not fight like them, because in their era, what they did in their era, it was supposed to be done in that era. But nowadays, like how Mandela said, asikho isikhali esiyodlula imfundo. We will stick to that, because knowledge is power. When we talk today, we emphasize education more than anything. When we talk today, we emphasize the economy more than anything. But I want us to reserve that moment of silence for a few seconds. Every one of us here, just bow down, thanking our leaders, the cadres, all the freedom fighters that died for us. Let us give them respect. Just for a few minutes, we're just gonna
do that moment of silence, just in respect of those cadres that fought for us. Niyaqonda abantu abasho ukuthi khona imindeni esashupheka namhlanje abahamba beyolwa ababesemasosheni abangazange bashone bayaphila, but they are suffering because of this freedom that we are in. Sizokhumbula abantu abasha ukuthi ngalezi ayikhathi sasingakwazi ngisho ukungena ezitolo ezodwa nabo. Ulwandle sasungalazi kwakuba nolwandle oluthize labamhlophe nolwandle oluthize la kwazi ukungena khona indlu emnyama. Kwakunezitolo sasingakwazi ukuyingena. Nanithi manifike epost office njengabantu abamnyama nimulayini omude kube khona abantu abathize makufika ungqiwa vela adlule nje ashone phambili. Namhlanje sikhuluma ngemixhaso ekhona abantu bahlele emxhasweni eyayingekho. Sikhuluma ngogesi okhona yonke indawo, even amanzi esiwathole endlini namhlanje ayengekho. We lived a kind of life that was very limited, but it took these cadres to fight for us. So it will be very unjustly for us as South Africans to forget where we come from and who we are. Lolu suku ngolimi lezulu bantwana ngichaza ukuthi noma ngabe ubani noma ngabe usukholwa yiphi inkolo, kodwa makufika umhla ka-27 fanele ziwe phansi ngedolo and appreciate those abasifelayo basiluwela ngaphambili, because they had good intentions. Angikhathali political landscape isithini manje babomkhulu, kodwa iqiniso lithi emuva la sivela khona kulawa ma-leaders ama-cadres ayelwa nenhliziyo yonke. Yingakho abaningi babo bengekho bashona. So how can we forget? Singakhohlwa kanjani ngenxa yokuthi isimo sesishintshile mase sikhohlwa abantu abasifelayo abenza konke ukuthi sibe la sikhona. Back then ngiyazi ukuthi umuntu omnyama kwakureke ukuthi umuntu omnyama unebhizinisi. Namhlanje abantu they owning businesses freely. And mase siyakhohlwa thina la sivela khona. Umuntu omnyama back then kwakumuntu ukuthi mayisebenzile nje kuphelele lapho. Mayiqashiwe nje na wasebenza, that was the issue. Kuningi kakhulu okwenzekile ukuthi singakhohlwa. Yes, kukhona nobumbi esibonile. Kodwa lobubi esibonile abusenzi sikhohlwe la sivela khona. Can we observe that moment of silence for a few minutes? Message you should just to wait and shall pass. Amandla. Amandla. Long live to the spirit of Ubuntu. Long live. Long live to the spirit of Ubuntu. Long live. Long live to the spirit of Steve Biko. Long live. Long live to the spirit of Nelson Mandela. Long live. Long live. Amandla. Long live to the spirits of Chris Hani. Long live. Long live. Long live to the spirits of Oliver Tambo. Long live. Long live. Amandla. Siyabonga. Ufuna ukuthi ningahlala phansi. Ngifuna ukuthi-ke ngalesi sikhathi sesuzwile umlando kwala street sisuka khona. Okubaluleke kakhulu abantu engifisa ukuthi nibe ne-picture yakho esingaqhubeka nabo kwabaqala njengamanje. Uma ngithi long live to the spirit of Steve Biko, because that is one leader who led the Black Consciousness movement, and it's yes.
i-Black Consciousness Movement yayikhuluma ngokuyigqaja komuntu ukuthi umuntu makazigqaje. One of his famous quotes yayithi ngifuna ukisho ngesizulu ngesilungu ngisizeni kodwa yayithi amandla e-oppressor alele engqondweni yomuntu o-oppressed. Ngifuna ukisho ngesizulu kahle kahle. Amandla omcindezeli alele kwingqondo yomuntu onjani ocindezelekile. Namhlanje wayekusho ngalesiya sikhathi but I wanna stress ukuthi kuze kube namhlanje kusenjalo. uSteve Biko wayegqugquzela ukuthi abantu abakhululwe in their minds ezingqondweni zabo. Namhlanje ke sengizohlala phansi kubalulekile yabona njengoba nigroupile nje kanje ngifuna ukukhuluma in your level njengamanje ukuthi siqalaphi ukuzikhulula thina abengoma esiyeka ke nje konke okuningi okunye singakusho. But ngifisa ukunishiya nalento ethi everything is about numbers. Mhlawumbe iphutha esilenzile thina abantu abamnyama ukuthi ezintweni zonke esikhuluma ngazo siyakhohlwa izinamba. Izinamba makhosi sishiye eceleni. Kodwa onziwa izinamba into abayibeka phambili. Uyabona umuntu owasungula igalofu isport segalofu wayecalculateile ukuthi mayisungula lesi sport segalofu kuzobe kunegiya yakhona ezolibiza so much. Waphinda wacalculate ukuthi uma uyodlala igalofu kuzoba nemembership efanele uyikhokhe. Wabala wacalculate wazi ukuthi uma kuthiwa imembership yomuntu ojoyina igalofu 1,000 rand ngiyalinganisa. Wa-understand ukuthi uma ezuze abantu abawu-100 abama-members egalofu yokusho 100,000 wase-understand ukuthi if lo 100,000 ewenze kulama-province mhlawumbe la nale asithi waseyalibona nemiliyoni hlangana ngale membership. Eya-understanda futhi ukuthi le mali uma seyiqoqile uzokwenzani ngayo. Washashe wayibona la ezoyi-investa khona iphinde ukwazi ukwenze njani ukugenerate enye imali. Ngala mazwi ngichaza ukuthini ngichaza ukuthi as you have grouped yourself angazi ukuthi nibangaki mhlawumbe no-50 mhlawumbe no-100 per group. But ake sicabange nje ukuthi engomeni bangase kuthiwa kunemnikelo eniyenzayo ebizokwenza ukuthi ngonyaka kube imadlana ethize. Ukhona yini babumkhulu umntwana obezophuma kulabantwana ethi anginayo imali yokuqhubeka ngiyoregister esikoleni? Uma benemali abanayo abayisaveayo kancane besoba khona isidingo makhosi sokuthi bagcine bengakwazi ukuzenzela izinto zabo babe namakhono bavuse amakhono bazandise bona njengabantu bengoma ngoba phela iqale ekutheni bona mabenza kahle kuhamba kahle kuzokwenzeka kahle kuzomema nabanye ngaphandle. Ngesikhathi bebeka leyo mali leyo ingabe kuthiwa u-50 rand ngabo malini, I'm just making an example ngenyanga noma ngabe kuthiwa unyaka. But do we understand ukuthi kuyothi makufika isikhathi khona kufanele aye tertiary engenawo amandla ukuthi ngeke aswele ukuthola imali ye-registration lapha phakathi? Uma bona bedecide ukuthi njengoba sine-uniform sesikhathele ukuyoyithenga akube khona abanye bethu abathungayo ngaphakathi ababa nalekhono abasukela ngaphakathi thina sisupporta bona. Uyabona yini mkhulu ukuthi bona beboda bokwazi ukuthatha kuyona le mali bayithengele i-equipment futhi let's multiply umsebenzi bakhule sibone izinto zenzeka.
So into yethu ithini asingeke thina sisayitoyitoya niyezwa kanjani thina sisayitoyitoya sesebenzisani ingqondo eyathi itoyitoya ikuphi manje senza kuphi lokho kwakushiwo uSteve B kanyethi as we need to be freed in mind. So indlela yokuba freed in mind ayikhele ngaphandle kokuthi sifunde ukwenzani ucalculate inamba. Yonke into umuntu omhlophe wethu uya kwi-China wethu uya kwi-Russia wethu uyaphi it revolves around calculation. Nithi futhi uma senibalile baphathi babo nayenza lento ye-calculation ngifisa ukugcizelela ukuthi into eshaya phansi izinto zabantu abamnyama yinye imibono ile ethi uma sebeyiqoqile imali abayibizi ngegama ukuthi bafuna ukwenzani baholi angithi ukubona sebedonselana ikhaya ingoba inalo igama uyabona ungqiwa mayibeka imali uthe qambe ibeka sekunemthetho sisekelo sekunento eshoyo la yonke i-draft ikhatha iyasho ukuthi imali engaka mayifika emalini engaka mhlawumbe so investa kuma properties into yokuqala okufanele siyenze uku-investa kwi-property i-second goal enye siyoyenza iya lapha so nathi asizenzeni lezi zinto kodwa masikwenza sicubungule sibe ne-mind yokuthi yini esizoyenza nina-ke ngeke nikhulume ngezinto esikhuluma ngazo properties ey'nkulu kodwa lezi ey'ncane ezirevolva emakhosi around bona laba bengoma njengoba kade sikhuluma ukuthi kusasa khona ingane efayile esikoleni ayikwazi ingane ukuya esikoleni yayizwa lona kusasa khona mhlawumbe sipoxakekile-ke namanje uxaye ngale ndlela ukuthi akwazi ukuthi uzothatha ngihlanganisweni kubo but abakwazi ukuthi lesi sikhwama sikwazi ukukhava leso sidingo lezo zinto nje ey'ncane let us free our minds iloko ebengifisa ukusho ukuthi usiyaqhubeka ne-idea kaSteve Biko this time. It is the idea that is going to take South Africans forward. Black consciousness movement. Zazi ukuthi ubani. Mese uqeda wenzani ingqondo yakho ikhulule. Ukukhulula kwethu kusekutheni sikwazi ukuthi siyazibambela siyazenzela. Ngeke phela sihlale njalo silinde ukuthi ngoba kukhona la sebesebenza baku-workplace ngeke njalo bakumfuna sihlale silindonze ukuthi bona bazovulela thina amathuba omsebenzi leyo ngilibiza ukuthi makhosi umkhulu njengoba esebenza noNgame esebenza lapha kwi-department nomunye esisebenza bekufuneka mase sifike emsebenzini inhliziyo yethu ithi kunodade sibashiye emuva bangasebenzi nabafowethu sibashiye emuva bangasebenzi. What can we do then to make sure ukuthi nabo bagcina besebenza? Uma sithola umsebenzi mfuni akuwona ukuthi thina bese siyabreak ukuthi sesisebenza kumasipala sisebenza ka-government esaba ngcono kuneminye imizi. Kodwa umsebenzi mase siyitholile thina siku-workplace kufanele ithi sihlangana kanjani sikwazi ukubeka. Uma mase siyavumelana sithi njengoba siwu-20 uma singabeka 1,000 ngenyanga kasibe ngesikhathi esithize khona siyokwazi ukwenza uqala umsebenzi ethize. Sibonileke iy'ngane zomngciwa zikwenza uthole ukuthi iy'ngane ezihola 25,000 uthole basave 15,000. If abantu abawu-15 besave 15,000 and then mhlawumbe bewu-25 uyazi ukuthi leyo mali ekupheleni konyaka ingaphezu kwemiliyoni. So can we try manje and strategize? Uma usebenza asigqugquzele lento ye-unity senze ubunye ukhululwe iy'ngqondo zethu amandla. Sibonge la uMadlamini wasikhawulisa. Siyabonga kakhulu nanokuthi asikhumbuze nokubaluleka kwayo i-freedom. Nami usuke wangiphakamisela kancane kodwa hayi siyabonga. Njengamanje sifike emaphethelweni ohlelo. Ngaphambi kokuba unduna umdala asivalele nokundunankulu bedefanele asivalele but ngenxa yezimo okubambekile lapha ngekhona. Uma ukade sifunda noma ngabe seklasini kuba nesikhathi sokubuza imibuzo ngoba inhloso yalo ukufunda ngaba yenza ngalana and nento ekuthiwa yini i-demonstration. Ngicabanga abantu abameni sazokhula nisazobona nasey'koleni nasemayunivesithi ufike ufunde i-theory
mase usuwenza ini i-practical into oyifundile yenza. Iy'nduna-ke zizosikhombisa ukuthi yini i-4. Okwamanje ngicela ukuvulela imibuzo uma unomdadane eyazivalela masisiya. Sola nayo demonstration. Ngicela ukubuza uloku enizwile kuyihloko ebekade ibhaliwe la induna ekazile ukukhava. Uthini umbuzo? Niyacaciseleka ukuthi yini khona? Ngingajabha impela imibuzo uma ngingayitholi kakhulukazi ngoba kugcwele amagidangoma. Uyakwazi ukuhlukanisa phakathi kwefolo noshameni kuloku enikuzwile kuchazwa. Yini ifolo? Yini ifolo? Hayibo. Mamngoni, yini ifolo? Nsizwa, wensizwa. Nsizwa, yini ifolo? Sanibonani bomangeli, yini ifolo? Phila nokaDlamini. Ifolo uthe induna ingoma esinwa ngezinduku lezi ezakhiwe ngesikhumba sembuzi leyo hlobo. Ingakho izibizwe ukuthi ivolo. Abanye bayibiza ngevolo, abanye bayibiza ngefolo. Isikhathi esiningi ke uthe induna kuvamise ukuthi igqokelwa ngemvunulo isikhumba. Ifakwe ibheshu, ifakwe imbatha mhlawumbe namandla embatha, noma ifake ibebe, ifake imqhele, iyona ke ingoma yevolo leyo. Yabo. Sasimshayele inhloko. Mama layiceleni ngoba kahle kahle mina nginomela ngigada intombi ngithathe incane ngayishiya enyanga ngoba ngisho ukuthi umbuzo wami uzoba seceleni awuzubabika kulo wefo ngike ngathi uma ngabe sihlanene nje singonomehlo sixoxa nje ukuthi intombi sikhulisa kanjani ngase ngiveza ukuthi mina ngine-ngane engikuhlaza maneze intombi hayi amantombazane bese kuba ney'ngane zabafana engathi uma ngibheka ukuthi lezi ngane ziyadinga umelusi ngoba omalume nobaba ababekwazi ukuthi bekhulisa abantwana ngendlela efanele asisababoni. Ngase ngithatha lezi ngane ayiphelele ngathatha lezi ngane zabafana ukuthi ngiyiqoqe uma ngabe ngizosilisa ingane uma ngabe ngizokhempisa ingane zamantombazane ngikhempisa ngelanga lazo zodwa kanjalo nabafana uma abafana bakhele baye benze ijim entaba nasemini benze bejim kwezwakala ngathi akuzwakali bomama esibambisene nabo kodwa ngase ngiyacela ukuthi nabo abafana ngiyabacelela ukuthi ngoba kwavele ngathi imina umama oveza ukuthi unabafana akabagadile ngase ngiyacela ukuthi bandla bengathi ngibadedela abafana ngoba iy'ngane ezinye azisafundi zihleli zigcina iy'ngane ezinye zihambe emgwaqweni zigebengegebani kungcono uma kukhona izinto ezizobabhizi ngazo ngoba ngisho ukuthi angiye efolweni kodwa ngifuna ukuzwa lapho ukuthi emagoseni akho la njengoba ngumama ngithi mina ngelusa abafana ngiyabelusa nabafana ney'ntombi kunjani uzwakala kanjani emagoseni akho. Ngiyabonga mamkhulu ngizothethelela kuyona iy'mboni. No. Ma, kambe kulokhu kwakho ukhona la mhlawumbe ungafuni ukucaca khona ukuthi esenzweni sakho sokuthi kube khona abafana futhi ukubona ukuthi bayasidinga isandla somuntu omdala kodwa kumukho umuntu wesilisa oseduze mawulekelela lapho ufuna ukutshela ukuthi khona abalwisana nalokho nokuthi ikhalazo sithi bahlanganiselane abesilisa nabesifazane awesingene kahle embuzweni ukuthi ikuphi la uthole khona inkinga khona nempendulo izoqonda embuzweni. Cha angibahlanganisi
izinto abazenzayo benza ukhululana. Amantombazane ayakepha uma esuke ezodwa ngoba basuke bengekho abafana. Abafana isikhathi esiningi abaphephi bayajima ntambama noma benomcimbi wabo umcimbi wabo besemini. Kodwa uma ngabe biwa emcimbini njengoba ngize nakho siyakwazi ukuhamba nabo uma ngabe umcimbi udinga izinto. Ayikho inkinga ehlanganiseni abafana namantombazane. Leyo nto yenzeka kumina uqobo. Mina engikwenzayo ngihamba ney'ngane zami ngeza komakhelwane seyezami ngalelo langa. Ngalokho engiye ngakuveza ngasenkulumweni yami yokuqala ethi masihlangene kanje sokumuntu oyedwa makhona owesilisa ofuna intombi akayifuni la endlini kodwa uthumela laba abala uthi khona intombi engiyibone lapha. Uma sikwazi uku-understandana kuleyo makhona iphutha engagcina lenze kwakhona ababonanayo ingoba ukwazi ukuthi uyabona phela kanti ubuka ngeSolomon ukuthi yazi yayihle ifanele mina ngoba ukuthi wena semandleni nasesigabeni sokuthi usufuna ukukhetha ngeke uyishiye intombi uyibona uyazi ukuthi right ile ntombi oyifunayo kodwa ukuthi into ongayenza ngokuxoxela thina leyo thina sisho ukuthi nje sizumthwana abafundi abababani bathatha khona la ngento eqhubekayo kodwa ngokwe-age abantu esinabo asinakamboni engathiwa la useyindoda useyintombi la endlini. Mhlawumbe ukuqondisa isimo-ke sendaweni iyolunga ngokuthi khona lapho esikhona indayiveli ngokuthi sithi thina sabasini bengoma. Ingoma isifica sisekuphileni indawo nendawo la sikhona kuyakube kukhona induna. Mawukuthi indawo yethu ayimelelekile kodwa abantu besilisa bakhona ila ivela khona ukuthi hayi sikhona kodwa sinayo umuntu esiqokelwe yena ukuthi usibhekile. Sesingangena-ke leso sikhalazo la kumina ngiye kwacelela leyo ndawo engathi ayinayo umuntu obhekile insizwa lapho. Uyedwa umuntu osibekele umuntu osibhekile oyinkosi. Indlela yenkosini eyokucela induna ngenhlanhla idlula lakini. Singalekelelana kulokho ngoba nako vele phela kubantu abasuke sebekhulile sekukhomba ukuthi sebengaba nomuntu okufanele abe umbheki wabo. Basuke sebeyiseka nje ukuthi hhayi mina ngiduna ungawenu. Singake bacelela ukuthi babe khona umuntu esimphakamisa kuleyo ndawo ukuthi cha wena usibhekele insizwa la abe nobudlelwane kodwa noma usigadela intombi bese ibambe lapho. Siyabonga nduna. So uthisha la ngaphambili okuyinduna nezinye ke ihambelo zethu ofacilitate abagcini bangaphumelelanga. Siyayicela i-demonstration. Ngizakhumbula ukuthi ifollow yini hayibo. Ngenzela ukuthi kube clear njengamanje uma u-attendele workshop kumele ukwazi ukuhlukanisa between the two. Ushamene ne-4. Umuntu umekubuza nje yabo iphume imibuzo ukwazi ukuhlukanisa. Ndona la bengicela ukuthi uzivalele. Ngibonge mphathi wohlelo. Bese ngibingelele indaba ezithathu. Ngibingelele nehambe zonke khona ngokuthuba engitholayo ukuthi ngivale. Ngizoke ngicela ukuqala lana mphathi wohlelo ngiqondise le ndawana yakho ngiqondise le ndawo yakho nomdladla kanjalo
Lona-ke okhulumayo-ke mphathi wohlelo umdladla wangempela ngoba umdladlana isinciphiso sikamdladlana nje. Ngithi angiqondise lowo ndawana nje bafowethu. Ngiselapho ake ngiphinde ngibonge ngiphinde bese ngiya lapha ngingakahlali phansi ngincome ngoba indaba ezitha nathi thina esikhona lapha kade lezi ingane lezi kumele siyibonge sikhuthaze futhi ukuthi yakho noma ezakho azikho kodwa kumele sikhuthaze ngoba labafana laba ngabahlezi emathaveni ukubathanda njengamanje nalamantombazanyana amancane ngoba niyabona ukuthi isikhathi esiphila kusona sinjani kodwa banda abakwenziwa kunokujabulo khona kontanga yabo abakuzwayo njengamanje la bekhona kodwa bona bekho lapho kodwa balazi. So-ke uma belana ngithatha njengokuthi basadinga ukubanjwa ngoba bayisondeza bafundiswe bakhonjiswe ukuthi into abayenzayo yinhle bakhuthazwe njalo abakwenzayo bahlala bekubona bahlale bekhonjiswa ukuthi kuhle ngoba umuntu olana ngikholwa kakhulu ukuthi umuntu othanda ukuphatha kakhulu-ke isport esihlangene ngaso yonke into phambili idinga inhlonipho. Inhlonipho phambili isport sakho kufanele usihloniphe usithande ungathi mangabe kuwukuthi abaphathi benu abekho mhlambe bese nibona kufanele nenze noma kanjani nenze noma yini la kakhulu njengoba ngithi kakhulu inhlonipho phambili safuneka abafana njengoba nihlanganisa nezinto njengalezi abathontanga yini zingezinto zabantu abaqashukwe lo rayini babona ukuthi akunjani ngoba asengafihli lokhu bafowethu njalo ezithanda ukuthi lezi ngane zithatheka njengeyilima kontanga yabazi kodwa nazi ukuthi alizolilima ngoba ikusasa lenu elifayo ikusasa lenu futhi elingafi uma wena uzoyikhethela indlela ebheke ehlathini ebheke ekhanyeni ikhona njengoba kukhona omama ababheka iy'ngane lezi zamantombazane hlala nijabulela njalo ingane ukugana ngoba abantu abayibazali njengoba bekhona bakhonela ukuvimba nina ey'ndleleni ezimnandi kinina kodwa ezigcineni kwazo eziwukufa ngoba zimnandi kinina lozo ndlela kodwa ekugcineni ziwukufa. Uma silana njengoba sithi inhlonipho kakhulu esiyisebenzisa phambili uma sihlangana kanje ake ngithinte nje iphuzwane emncane njengokuthi bafana bami ngiyawayeka amantombazane ngoba phela amantombazane vele wona lento engiyisho engizoyisho noma wona ayayenza kufanele ngingenze nakuma lapha ofake ibarret yakhe umuntu umama right mefake isigqoko endlini thina besilisa awungena endlini isigqoko uyasikhumula angisho ukhona osigqokile sengithinta nje izinto okuyizona eyikhomihlonipho kakhulu njengoba sidlala futhi-ke sisenkantolo yesizwe
okunjengaloko asibuyile. Iphinde kubuye ngize la sengizohlala phansi. Njengoba nisesiportini namanje ngiyafika ukuthi isport siyahlonishwa. Kunendawana abaphathi nina emphethe. Angisho ukuthi phakathi kwenu la khona engibabona noma engibabone noma engababona benzani. Kunale ikhathi hamba zenzeke. Nina njoba nilana nina noma nina zazini ukuthi nihlukile kulabo abantu kulabo ntanga yena abangekho la. Kukhona into igciwane elibi elikhona bafowethu elibulala izimpoti kakhulu. Igciwane lona leli likamaqomane esportini njengoba bekathinta imvunulo esportini umuntu enisina naye udadewenu lo umfowenu lo. Uma singabamba lapho nje ngoba uma wena usuzobona intombi la iyawa ke le ngoma sebeyahleka lapho bebesemaceleni bebenithatha isokuyilima la ngithi yabona lo. Okunye ke sengigcina elinye lawo lamagciwane engiwasho bafowethu igciwane lotshwala. Iy'poti ziyafa ngenxa yotshwala bafowethu. Kuke kwenzeke uthole sila mhlambe kula egroundini uthi uyathola how nazi ingane sehamba ziphethe otshwala nengane kade isina kahle kanjena sesiyeke isithuli la nengane kade ihlambelele kahle hawu sengiphethe otshwala ngezandla manjena akusemnandi-ke masekunjalo akusabi mnandi. Ithemba esinalo ngane liyalahleka liyaphela kanti lesuku esikade sisenalo ngaleso sikhathi konke nangumama ekade ethinta indaba yokuthi babheke la zamantombazane. Lento engishoyo iyenzeka ngisho ungathiwa mhlambe iy'ngane zibuya mhlambe zibuya emkhosini lo omhlaba. Uma uthi uyahamba udibane ney'ngane hawu iy'ngane sezihamba manje ziphethe amakani ngezandla zibamba umsini. Iyaphela lento ekade siyithokozela thina ukuthi zihlangene ngayo. Engisho ukuthi bomama noma inini umsebenzi wenu azi umuhle wokubheka lezi ngoba ingane mayikhula noma inini ifuna ukubheka ifuna ukutshelwa ngeke ingane ikhulele yodwa. Uma sizoqhela thina ingane esondelayo ngiye ngithi mina ingane mayisondela ungayithi ithathu umhlaba endleleni iphela ingaphumi ingane ubhekile wena kodwa kube ukudla. Ubona konke-ke bafowethu indaba ezitha ngibonga ithuba engathithi ebesihlangene ngalo njengamanje ney'mfundiso esesiyitholile ukwazi ukuthi uhlume kuye phambili. Ingoma yethu ifolo shame ziphumele bafowethu ningayeki. Ngalawo magama ngicela uba sibonge bese ngibuyela ngezansi. Asibingelela kakhulu kubalandeli nababuki bomthala TV. Namhlanje senkantolo yesizwe samaqadi lapho khona isizwe samaqadi si decide ukuthi usuku lolu le Freedom Day lo bona balu celebrate ngendlela ehlukile ukuzovuselela abantu ukuthi bazi ukuthi amasiko abo iyona nto inkululeko yabo isamasiko nabo. Namhlanje ke sizoxoxisana nomntwana waseNdlunkulu yamaqadi ozozishwena ukuthi ungubani igama nesibongo nanokuthi ke namhlanje kungani bona bekhetha ukuthi lolu suku baliu celebrate ngendlela ehlukile kunabanye abantu aba celebrate lolu suku ngendlela epolitiki. Mina ke ngithume ngokuthi ngupano wakangco umntana enkosi ngimele undaba ezitha
Lapha njengoba silana sizogubha usuku okuthiwa i-Freedom Day, usuku lwenkululeko. Inkululeko lana kwayinkululeko ngokwepolitiki, kodwa manje sithina inkululeko siyisabalalisa ngoba kwakhulunywe nemqondo wethu ngalesikhathi yonke into nje sikwazi ukuthi sigxile ey'ntweni zethu, ngoba uma ungazazi usukaphi awuzazi ukuthi uyaphi. So thina-ke angeke size sikulahle kwethu, ngoba nomunye umongameli engeze ngimusho wakwasho ayibuyele emasisweni. So kufanele sikhumbuze iy'ngane ey'khulayo nabadala sebekhohliwe ukuthi thina okwethu angeke sikulukhuze, angeke sikulahle. Kodwa kulokhu sidecide ukuthi thina-ke lokhu ukuthi kungabi political if Freedom Day celebration, kodwa sibuyise okwethu, siku-retain ingazi kulukhuze, kungazi kulahleka ngoba siyabona kuyafuna ukulahleka. Namhlanje kunengoma lana, khona ne-workshop kufundiswa abantu ukuthi ingoma, kufundiswa iy'ngane nabadala ukuthi namhlanje kodwa uhlobo lwengoma ile ngoma ekuthiwa yifolo. So i-celebration yethu igxile lapho. Mhlambe ke umubheka ke la abantwana ababambe iqhaza namhlanje ke sibona kukhona nomehlo, ungathinda umyalezo wakho kubona abantwana nabakhona nabangekho. Sibonge nomehlo ukuthi basigadele izingane zethu bayikhulisa ngendlela eyiyo, siphinde futhi nasey'nganeni laba onomehlo abathembe njengoba bethembe oma wabo abazali bayo emakhaya, ukuthi abakushoyo kuyikona kona indlela ekufanele bayilandele ukuze bakhule nabo babe abantu ngelinye ilanga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Asibonga kakhulu ke sesithiya ke sizwe ke ngocebo lenkosi uShabalala enye insizwe yamagidangoma ekade nayibambeke iqhaza ukuthi izoba ingxenye le workshop, ukuthi yona le workshop kakhulukazi siqale ngokuthi lolu suku la namhlanje ke Shabalala ulibone kanjani. Mhlambe ngikhuluma sohlangothini ukuthi usuku lolu olubizwa ngeFreedom Day, kodwa sinamhlanje sicelebrate ngokuthi sisikhumbuza ukuthi singobani ngokufundisana ngamasiko ethu. Wena ubone lunjani losuku la namhlanje? Hayi usuku libe luhle kakhulu ngoba kuningi sekufundile la ekhaya, kuyize noma ezinye izinto ngingayizwanga ngokufana nabafowethu, kodwa hayi usuku khona luhle kakhulu ngoba nami kukhona engikutholile engizokwazi ukuthi ngikusebenzise phezu kweqembu leli ngikulona. Nakho wesesinibona senigida ke ingoma madoda kithi, uzizwa unjani ukuthi uzogida ngosuku olukhulu kangaka ugidele inkululeko yamasiko akithi kwaZulu? Kungijabulisa kakhulu ukubuyisa lesa sithunzi sakudala lesi sasiphethwe obaba omkhulu bethu, njengoba sazi ukuthi yonke lento isuka emumva, akusiyo into nathi sithathele nje endleleni, sisukela emumva nathi sicoshe ebantwini. Kuyikhona ukuthi ukuyicosha kwethu akubanga nomhlahlandlela umuntu osithathayo like esihamba naye, yonke into besiyibuka ngamehlo, sihlanganisa amakhanda siyibona ukuthi into kanje mase siyahlangana. Njengoba kwenzeke kanjena namhlanje, into esijabulisa kakhulu ukuthi kube nenduna zakwenye isigodi esikwazile ukuthi sixhumane nazo, sihlangane njengoba sabantu esihlanganele elokishini esihlanganele emadolobheni. Abanye basuka kwezinye indawo, nami ngisuka kwenye indawo, njengami nje ngisuka eMkhomazi eDododo, kodwa igosi engaphansi kulona lisuka le eMelmont. Mesihlangana ngamakhanda sathi mesihlanganisa lento sabona ukuthi 1+1 uyawukhipha 2, sasihlangana kanjalo sasikhipha iqembu. Ezinye izinto sasisisho ukuthi soyifunda ngendlela, njengoba sesithola ithuba likanjena kwi-workshop kanje yamafolo ukuthi siyafundiseka ukuthi kulokho esitshela ukuthi sinakho siyazi, asakazi ngokuphelele, vele indlela ibuzwa kwabaphambili. Sibonga kakhulu kwenduna ezikwazela ukusibiza la eqadeni emzinyatho ukuthi zizosilekelela zisicathulise njengabafana abancane abasakhula abalwela futhi intsha ukuthi iphile ibuyele lesa sithunzile sasemumva, ngoba yonke into yenziwa umlando. Mhlawumbe umyalezo wakhe ke entsheni ethi ingoma into yamabhinqa futhi into engenamsebenzi olutho, uthini wakho umyalezo lowo baba? Hawu bafethu, hayi nganza kwethu ngabe ngiqamba amanga, mina engingakosha ngisele ibhenci, angisese isikostro ngomfana nje
njengoba ngisho ukuthi ukusuka kwami emakhaya ngisuke eMkhomazi eDododo kodwa ukukhula kwami ngikhulela eThekwini elokishini. Izinto eziningi zosiko like angizazisanga like ukuthi ngibeyile nesikhathi ngafunda ngicoshe ngokuhamba kwendlela nangokuhamba kwesikhathi nangokuhamba kokukhula nangomqondo awufani ngoba mina ngisanethuba lokudlala njengoba ngiyinika lelo ithuba lokudlala ngoba ngiyayinika ukuthi ngisamncane yabo mengibuka abafuthi mina engikhule nabo nje la eThekwini abafuthi abaningi sebeshintshile mina ziningi into engishintshile bengizenza ngiyiyeka ngihlulekiswa ukuthi kunabafethu bengithi mengikhamba nabo entweni baqhuzuke baphume kanje ngisale ngedwa ngisuke ngeke ngisama ngedwa ngoba phela suke sibaningi seqala mase ngishintshe izinto ngagcineke sengingena osikweni kube ngazothi nami ngomuntu ongazothi ngisene ingoma ngibukeka nje enhlekeso ngakithi ngoba ngomuntu waselokishini. Sibonga kakhulu mfethu ukuthi usinikele umyalezo omuhle kangaka namhlanje. Asithi ke happy Freedom Day South Africa. Ugagayi wendoda indoda edla amadoda ugagayi wendoda ugagayi wendoda indoda edla amadoda ugagayi wendoda.